Sabandi na i-drink. Sabandi sakeleli fridge. I-drink eyingane njalo le. Hey, ayikho engakhulunyelwa la endlini. Ibhalwe iphi? Ibhalwe ukuthi eyingane. Hayi, Uzomthola okhululiwe. uzothola Sasibuza ama-drink abantu. Sanibona mani baba. Engabe uqhamuka-phi ke wena? Kade uyobagwaza ngaphi ke namhlanje? Awu ma uthanda ungisukela. Ngikusukela ngani? Akusonelo kade ugazi ingane yabantu lapha e-tavern kwaMbhele. Izolo lokhu wayixoxa ingane yabantu. Akusiwena? Awuda phela yena ngisukelile. Angenzweni nje wenkosi. uyithatha phela ukwazi abantu wena. Oh baba. Nginombuzo la. Uthini umbuzo wakho ndoda? Manje kuna lentombazana lena. Yodwa manje inkinga ayayithanda manje. Kahle ni bo. Sengizamile kuyicrosser, eramanye ngiyabona ukuthi phela baba ucrosser ubalekela umuntu. Uyakuzona manje. Manje baba usho uyinto enhle ukunikeza umuntu wesifazane imali. Uyabona Ngoneni mfana wami intombazane ecelana imali oyibheka. Ubheka ukuthi umuntu ongamenza lo mfazi uhlobo lentombazane ecelana imali. Ngikushiyela kuwe ukuthi umqaphele. Kube uwena obona ukuthi lo muntu lo umuntu ongamenza umfazi kodwa amantombazane acelana imali awalungile weNgoneni. Awuzwa baba. Awalungile neze. Kodwa uzindle baba ayimuhle. Ayimuhle. Kodwa manje inkinga yakhe i1 baba. Yini leyo? Yonke into yakhe iyabiza. Unani lezi zinto ezibizayo? Inkophe, inzipho, ikhanda. Ilaba abanganelisa lezabo. Okunye kufanele ukwazi ukuthi umuntu wesifazane mangamnikeza imali bakhona abazomnikeza. Angeke futhi kube mnandi lokho kuyophetha ngokukhala nangogedla kwamazinyo. Kutsheleke mina. Mfana wami njengoba ufike la kimi uzofuna isiluleko. Ngifike mina womqaphela umuntu wesifazane ocelana imali. Abalungile ke labantu besifazana abacelana imali izimbungulu ezingcela amagazi abantu othi noma uyiqhuluzela uyindoda uzama kodwa umuntu wesifazane sekumele yonke imali ize kuye kube yakhe ubuyisebenza wena okhala kulabo bantu besifazana abalungile neze Ayingempela yebo nanokuthi ke iBhayibheli liyasho ke Ngoneni ukuthi indoda iyona ekufanele yondle umuntu wesifazane ma uyindoda nje ukhalaza ngazo zonke lezi zinto ukuthi fanele wenzele umuntu wesifazane izinto usho ukuthi vele usuhlulekile nje vele wena usuhlulekile nje vele kubeni indoda awuyindoda yalutho nje ngokomthetho. Uyabona ke mfana wami leli iBhayibheli akhuluma ngalo libuye lithi umuntu wesifazane ohlakaniphile lapha ekhanda uyayakha indlu yakhe awakhe umuzi wakhe ngezandla zakhe kodwa ungahlakaniphile ungaphusile uyawubhidliza futhi yena ubhidliza umuzi wakhe kanti ke mfana mfuthi into okhulume ngayo uthe intombi lokhuluma ngayo ngithi iBhayibheli leselikhuluma ngomuntu wesifazane likhuluma ngomuntu oseganiwe wena uganiwe lo muntu ngithi hayi lo sasa nanokuthi ke ngiyocela ke nangokuzawe eNgoneni kuhle impela lokho kwenza ukuthi uhamba ufuna ukucetshiswa uboniswa abantu abadala kodwa ngokuzayo ngani nami ngiyocela ubaqaphela abantu ocela ukuthi bakubonise ngezinto ezithile ngoba ngelinye ilanga uyocela ukuthi uboniswe umuntu ekhulube ngento angayazi njengoba nikhuluma ngendaba zabafazi nje uzothi ngelinye ilanga ucela ukuboniswa umuntu ongakwazi ngisho nangendaba zokulobola owahluleka nje ukulobola walobola nje into engacacile walobola icethe wahluleka wancama impela ngisho sekuthiwa akasizwe abakubo wahluleka nakhona lapho ngisho abasemzini sebethi bayamzwela bamnciphisela nesibalo seyinkomo kufanele ayikhiphe wahluleka kumanje nje uthothi mhlawumbe umfazi uzele ingane egcwele igceke nezingane lezo seyizezazala usenabazukulu ulokho eqhuba intshebe nje egaqene engathi usule enkomo ezifele kodwa wahluleka wancama ufike ke wena uzocela ukuboniswa yilo muntu lo ngeindaba zabafazi neindaba zokulobolana nabafazi abasemthethweni nabanjani nabangenjani uboniswe lo muntu lo naye uthula uyakhuluma nje impela ukuthule nje uyakhuluma okhuluma into angayazi akasasho nokuthi cha ke mina ke ngisafanele ukukhuluma lonto le akasakuvezi lokho ukuthi cha mina ngumuntu ogcina nje ongakhuluma ngeindaba zamalobolo kahle wena uwematha ngithini ukhuluma nami wena ulwa nami manje ngilwa nami akwenze njani ulwa nami manje ngeke ngathini kwena ngeke ngiphathi igama la ngizwa lenkulumo ukuthi sekhuluma ngoNgoneni iqonde emnyango kodwa ngisho wabanjani uke wange uthema engena uNgoneni la wathi baba uke washona ukuthi mama webaba kathangithini ngiyamzala nami uNgoneni uqhambukele kuyufaka ikhala lakho yonke indaba yonke kubala endlini ngathi ngaba yeyakho hey sukuma wena sukuma yena uNgoneni mefuna usizo bese ngiyathula mina nami ngiyamzala uNgoneni ayikho into engizoyikhuluma nawe manje nawe babokhuluma indaba ezibalekile phambi kwalo yofunza ingane ushevu hambani emhlola bo sekufanele ngithuleke manje nami ngithulelene ekhuluma into angayazi ubhizi